Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela amazwibela ekobaba angomhla ka-18 Agasti. Emva kwedina-ke yomndeni kaMtawonge-ke nomndeni-ke kaZwelakhe. Umndeni-ke ugcine uhambile lo kaMtawonge-ke wasala uZwelakhe-ke ecasukile ukuthi umane wamncoma ngokuthi ubaba wakhe-ke ukhetho wakhe wayemteketisa emthanda esayingane. Lapho ukusho lokhu umndeni wakaMtawonge usuyazi ukuthi uZwelakhe akasiyena wakaMkhize okangempela. Guys, ekuseni-ke uhambile uZwelakhe waya ngase-dining room. Uma wakhe ngokukhulu ukungazi futhi wancoma wathi, "Oh Ivy, hambe kamnandi idina kodwa ubonile mntanami, hey akuve kube mnandi." Umane wathi uZwelakhe, "Bekumnandi kona-ke emva kokuthi-ke wena uhlambalazi kwamane kwabheda." Wathi, "Ukhuluma ngani manje?" Wathi, "Umndeni kaMtawonge usuyazi mina ngemvelaphi yami. Manje ngendlela okhulume ngayo nje wena, umane nje wasiphoxa nje wahlambalaza." Wathi, "Wazini umndeni kaMtawonge kanti wena utsheleni?" uZwelakhe wanikina ikhanda wangafuni ukuchaza into ey'ningi. Uthe sethi uyaduba uyahamba uZwelakhe kwamane kwangena umuntu emnyango. Guys, lo muntu ongenile-ke uDumsane. uDumsane-ke usenomkhuba ukuthi uma engena kuleliya khaya angangqongqozi amane adushe isicaba. Umane nje wathi, "Awu sengiphakathi mina ekhaya kaMkhize kaKhabazela." Bathula nje uZwelakhe benomambokazi. Guys, wathi, "Hayi cha, angizile kabi, ngizolanda nje iy'khiye zasekhaya." Wathi umambokazi, "Yabona lokho uzokwenza ngifile." Wathi, khululeka ngalokho. Yabona nje mengithole lezi y'khiye nje kobe ngiphilile phela. Angifuni mina ukuthi iy'khiye zasekhaya ihlale ezandleni ey'ngafanele. Yabo, kubantu aba-wrong, angibona bale khaya. Uthe meqalaza phezu kwetafula nazi iy'khiye, wathi, khululeka nazi. Wayicoshela iy'khiye, wayifaka ekhukhwini, wathi, yabona-ke ngiyacabanga nje nanamabhadi asezokuthi ukusiyeka manje njengoba iy'khiye seyisendaweni efanele. Bese siphelile phela amabhadi thina. Kodwa-ke enginganitshela khona nina nobabili ukuthi nisekakeni nina nisekakeni. Waqeda wathi, "Hayi nisaleni kahle." Wahamba. Guys, uDumsane-ke akagcinanga nje ngokuthatha iy'khiye. Ufikile lapha emndenini wakhe ejabulile benonkosikazi wakhe behleka bevezela umhlathi. Kwaqhamuka umhlaba nonkosikazi wakhe belungiselela ukuya emsebenzini. Wabavimba uDumsane wathi, ndodana, ninomakoti ningahambi, khona indaba engifuna ukunitshela zona. Yabo la esandleni sami ngiphethe ukhiye. Ukhiye la wale emzini la kuhlala khona uZwelakhe nomambokazi naseMnambithi. Okusho khona ukuthi labaya ngeke baphinde balibhade ngisho naseMnambithi. Ngifuna wazi-ke ndodana ukuthi sekumele-ke manje ubuyele ekhaya phela nasenkampanini yakhona yabo. Uhambe uresign lapha kwinkampani yakho ngoba phela kumele ukhulise ibhizinisi lasekhaya. Wathi Mhlaba, webaba, leya nkampani isezandleni ezi-right, ezandleni zikaZwelakhe. Wathi, "Hayi kanjani manje? Wena ufuna ukuthi inkampani yakini iphathwe yivezandlebe, umuntu ongenasibongo?" Wathi, "Webaba, mina ngi-right emsebenzini wami. Umsebenzi wami ngiyawuthanda mina. Nisaleni kahle." Waqeda wahamba. Wacasuka uDumsane ukuthi izinto uyibona yihamba kahle ngohlelo lonina, kodwa-ke indodana yakhe inenkani. Uze washo wathi, "Hey, usufuna wena ngibone sengathi ngajeziseka ngokuthola mina njengendodana. Indodana engafuni ukuthatha isikhala sayo, indodana engafuni ukuthatha isikhundla sayo." Umhlaba wazibukela nje waphuma ngomnyango. Akupheli-ke lapho-ke guys. Umambokazi-ke ubelokhu edabukisa ebambe nje iBhayibheli eligonile kuyilona elumduduzi wakhe. Kwangena uKhethiwe. Wathi, wathi, "Namhlanje nje Khethiwe ngiyacela. Angifuni ukukhuluma namhlanje. Angifuni ukulwa nawe." Wathi, "Ngiyazi ukuthi udlula esikhathini esinzima njengamanje. Yebo khona iy'nhlungu obhekene nazo angizazi futhi ngeke ngize ngithi ngiyazi-understand-a. Kodwa ngifuna wazi ukuthi ube umama oqotho kuthina. Wasikhulisa wasibamba ngothando nangemfudumalo. Kodwa ngivumele-ke manje ngi-return i-favor kube yimina okunakekelayo njengofungwashe wakho." Hhayi wakhala umambokazi. Wayidedela umambokazi inyembezi. Wamane wathi nje, "Okay, wena uthi uzoduduza mina njengomafungwase wami. Hhayi-ke angikhaleke-ke ngikukhombisa ukuthi ngidabuke kangakanani ngaphakathi." Ukukhihle sikanandi guys, uKhethiwe wami ubamba wami ugona wami uthi nje ngqi. Wazikhipha zonke umambokazi inyembezi. Sesuka lapho uKhethiwe wamvumela ukuthi ahambe ekamereni ayophumula khona. UKhethiwe akambuza ngalutho ngokuthi ubani ubaba kaZwelakhe. Umane nje wathi umambokazi,
ukhetho wakhe uyena owakhetha uZwelakhe, wangikhetha. Phela nje impendulo amnike yona. Ukhethiwe wangabe sabuza okuningi, wathi ngivumeleke nami-ke ngike ngikunakekele njengoba nathi wasinakekela. Guys, kanti-ke kusakhona uZandile. uZandile nomama besonto baplanile ukuthi bamvakashele-ke namhlanje uMambokazi. Uze kuthiwa lesisho lesi sithi don't kick the dog while it is down. Bebefuna ukuyokwenza leso-ke guys. Babonile vele ukuthi webhu phansi-ke uMambokazi. Bafuna ukumnezezela-ke guys, bamnyathele wesi. Usho kahle uZandile wathi hayi loya mfazi usidukisile siyomama bebandla wasiqambela amanga, kumele sihambe nje siyombuza ukuthi uyenza kanjani into embi kanje. Usethi-ke uMakhumalo, hayi sisi, hawu uyambona nje vele ukuthi uzomana hlafuna siqede. Wathi ayibo TLB webhu phansi loya, sambe somnezezela. Kusho uZandile wathi hey ngeke mina sisi ngiyasala. Wathi usalelani? Yabo uma usala ngizomane ngikhulume ngawe mina. Uyazi kulula kanjani ukukhuluma ngomuntu uma ingekho? Iwabona uMakhumalo ukuthi uzoyibhadlaza le ndaba yokuthi uyena wakhipha le mfihlo wancamela khona ukuthi ahambe. Bathe befika nje khona emzini kaMambokazi bamfica kahle ukhethiwe ehleli edining room eyicofozela ilaptop. Bamane bathi uphuma wakho wena? Wathi uma akekho. Wathi musuqamba amanga, imoto yakhe ikhona la eminyango? Wathi ngithe uma akekho. Nifuna nivele kuma? Wathi sifuna ukukhuluma naye. Wekhethiwe usumdala wena? Usungena indaba zabantu abadala? Wathi njengoba ade ngishilo, uma udinga ukuthula, njengoba nifika nje nikabalasa nibanga umsindo, uma kanikweletile utho nina, ngicela nisihambele le ekhaya. Wathi yeyi, kusho uZandile, akukho la siya khona. Kumele asichazele uma wakho ukuthi kungani asidukisa siyibandla siyamakhosikazi. Ucishe wafana imfihlo enkulu kabi lo mama, sikhiphele yena. Uyazi ukube uMakhumalo akavazi nje athunywe lo moya engcwele asitshele le ndaba bengeke size siyazi. Imagine umbhadlazi umngane wakhe ela. Wamane wathi ukhethiwe, hayibo ma, uwena lo okhipha imfihlo esiyemane yamosha umndeni wami kangaka? Waxolisa uMakhumalo wathi mntanami kube yiphutha, uyazi masumdala nje ulimi lumane lishelele. Wathi ha, wena ngikulethe emzini wami ngiyakufuya khona, kanti ufuna kona ukuzolalela indaba zasemzini wami uzoyisa kulo mngane wakho? Wathi ngiyaxolisa mntanami. Wathi yeyi, waziwa nonya, ngivumela impela ukuthi uhlale emzini wami kanti uzokhipha indaba zakwami? Eyi, uMakhumalo guys wangena enkingeni ngoba uZandile akakwazi ukuvala umlomo. Hayi ngeke, loya wakhahlelwe isifuba la ihashe esifubeni lamkhahlela guys, akakwazi ukuthula. Guys, akupheli-ke lapho. uZwelakhe uke wathi ukufika emsebenzini namhlanje. Mefika khona-ke ayi ngebhadi lakhe-ke uDumisani naye ubekhona etshela istaff ukuthi-ke wonke amaphepha, istock esithengwayo, yonke into nje ephathelene nebhizinisi ingabe sayiswa kuZwelakhe, iyiswe kuyena uDumisani. Wafika-ke uZwelakhe wabuza ukuthi kwenzakalani la. Wathi njengoba ngikutshela mfana, konke okwenzakalayo la enkampanini kudlulisa kumina manje, awusayisi kwenye indawo. Waqeda wahamba mfana. Wathi ongitshele wegcwabe, uzama ukwenzani vele? Wathi wena ubona ukuthi ngenzani? Wathi le nkampani ekababa yakhiwa ubaba, wena kahle kahle ufuna ukuthatha ifa likamfowenu ongalisebenzelanga, noma wajetshulisa ukuthi besiloke sikuphosela amathambo, manje usubona ukuthi ngumane ungene shiqe ebhizinisini lamfowenu. Amphatha kabi uDumisane le ndaba esezwa phela ukuthi ngampela ukhalela ifa engelona ngampela lakhe akahlangene nawe, kumele azakhele into yakhe mekuthi ufuna ukushiya ifa ayishiyela abantwana bakhe ngoba elamfowabo omncane West Part. Umane nje wathi ngifuna ukuthi ungizwe kahle mfana, konke lokho kubona la ukwami, ngizwa ngithini kwena? Waqede wahamba, wamshiya uZwelakhe ekheqile kanjalo. Kanti-ke uzothi mefika endlini umusa athi webaba omdala, lento ikhulume kumina izolo singiyayizwa manje. Uthe mina angithathe ngokwami njengendlalifa kakhetho wakhe. Yabona-ke manje ngifuna ukutshela ukuthi ngibuyele ekhaya. Ushilo wathi mina uZwelakhe uzongibulala angisuse endleleni ngoba sengizoba yisiphazamiso. Hayi-ke sengizoba indoda-ke manje, ngifuna ukuthatha ongokwami-ke kube kumina. Wajabula guys uDumisani, wathi Mkhize khabazela gcwabe, wamnika zonke iy'thakazelo zakaMkhize umfana ngoba azi vele ukuthi mekuphethe umusa kube kufanele ukuthi kuphethe yena. Kulukhuni mekuthi la nkampani esakuZwelakhe
ngoba uZwelakhe unekhanda eliqinile futhi awubona uphoyizeni uma ufuna ukungena endlini. Kanti uMusa vele udakwa utshwala. Ngisho noma thiwa uhleli nje lisahlala kuzobe ngahleli yena, kuzobe kuhlele uDumsani vele. Guys, aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela amazwibela eKobaba angomhla ka-18 Agasti. Emva kwedina-ke yomndeni kaMtawungeke nomndeni-ke kaZwelakhe.